Ay cha, iyezwakala ey roll on wemacingwane. Kodwa ke iyahlekisa ke lento yakho qhawe ukuthi uzobona ama roll on. Lokho ke singathi mhlambe ke nathi sibone kuwe wena roll on enkulu, yabo. I-roll on ke uyawuthi uma uyifaka ekhwapheni ihambe ihambe iphele, uyabona. Shuthi wena usuphelile, usuphelile, awuseyona. Asikapheli ke thina, silinde ke phela nathi siphele, uyabona. Izoba inkinga ke lento yakho Macingwane ukuthi wena ufuna ukusikhethela ukuthi kumele siphile nobani, noma ufuna siphile nalabo usuke usuphila nabo okwangaleso sikhathi. Ngeke kukwazi ukwenzeka lokho mfoka Macingwane, ngoba kahle kahle wena, kahle kahle wena ukuthi awuthandi ukubona abantu bengaxabene. Into ekuphilise kamnandi nje ukuthi ubone abantu bexabene. Ukuxabana kwabantu ke empilweni kuyinto enormal, yabo. So ke sesingeke sikuphembe kungekho, yabo. Ngeke sikwazi ukwenzeka lokho. Njoba nawe ubuzwana naye kangaka kangaka up until nixabaniswe lokho kunixabanisile, asikaxabani ke thina naye. Asisho futhi ukuthi ngesizixabana ngoba ikusasa ngeke ulazi, kodwa asingakusukeli out of the blue, akube khona isizathu. Ngeke ke singaphili ke nalomfana wakini ngoba nawe usaphila nathi, ukuthi akasaphili nawe asihlangene nalokho, yabo. So ke musu ukufuna wena ukuthi sifune ukuthi ke usilawule, yabona. Wena nje Macingwane into ofana ngabe uyayenza ukuthi uyilwele nje impi yakho nomfana wakini, ulwe nje ubhekane naye, ungalokhu ubheke nabantu obone ngathi bayaphila naye ebesibona ukuthi nabo ufune kubafake lapho. Leyo nto ayikho right. Wena qobo lwakho, lo qobo lwakho nguwe, nguwe okade zolo lokhu uma ungifonela ungincome la usho ukuthi angingeni izimpi, ngiphakathi nendawo, uyabona. Bethi noma bengidelela abantu ngokuzwana nomfana wakini, yabo, ugijima wena ufone uzoncetheza la kimi, yabo, uzosho ukuthi bayangisukela bangifaka evikweni ngenkani. Wena namhlanje wuwe osuwenza lokho qobo lwakho. Manje ke ngiyaxeka mina ukuthi kahle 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 wena kanti umuntu onjani, yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Into engithanda ukuqhosha ngokwenza kwakhe umfana la ngempela lona ke bekhonze kakhulu insizwa ibhova lakadikadika, kodwa wenza okuhlukile. Uthe mangabe naye sekhombisa ukuthi unaye uyigagu yangena emculweni, akangazama ukusonta izwi, walisonta walisonta, wayitshiwa zama ukuyijika lento engelona ukhozi, wayisonta lento efuna ukuzosondela kumgqumeni kushuni webhova, waqhamuka nento yakhe nje, waqhamuka nento yakhe nje ke njengoba enamathela ethe naye kushuni wakhe, unamathela uthe nje ne kushuni wakhe, yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Ya, iphinde ingihlekise ke leyo ukuthi into yami ngeke iziye ndawo. Okay, ya, into fine, noma ngathi uyi-future akunayo wengizwe, kodwa into engichaza ngeyodwa mina wemacingwane ukuthi mina kaze ngilambele kuwe nangelilodwa ilanga. Kunalokho uwena obukulambele kimi. Fona lapha, ah, ngisana petrol lapho, angizama angina petrol, usho wena, yabo, yabo. Kunikeza imali ungayibuyisi, akaze futhi ngohluphe ngalokho ngoba bengazi ukuthi siyaphila, ngingazi ukuthi singama roll on, yabo. Akaze mina ngilambele kuwe, kodwa wena bukulambele kimi. Angazi kangaki uboleka imali ngunikeza iyodwa iclip enginayo, uyiboleka nje imali ngisenale yefoni ayikwazi ukushiya inkulumo, ngizoyifaka futhi la beyizwa boleka imali, yabo. And akusimi ngedwa, baningi abaculi baboleka imali ungayibuyisa, yabo. Akuyona-ke into engathi-ke yinto futhi leyo bengingathi ngingayifaka enhliziyweni, ngoba akekho umuntu ongaxakeki, umuntu uyaxakeka, kodwa I was not expecting you ukuthi kube uwena okhuluma ukuthi ngempela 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 into yami ngeke ize iye ndawo, yabo. Yeah, lokho nje engingakusho, yebo, lokho nje engingakusho kunoma. Yindoda ngimpintshile kancane la, ngisuke ngangahola lapha emsebenzini manje kunemadla encane engiyidingayo la, khona umuntu afanele ngimbhukhele i-flight ezamena, yabo. Funa imadlana encane nje mfethu, uma ungizama ngayo mfethu, mhlawumbe ngizoba ngcono next week mina. Imalini imadlana encane ngicula? Ah, ukuthi noma kungaba yi-1000 ngoba uma uzokwehla phela ngisengiyombona mina next week bayisekhuphuka. Awunayo lethi e-wallet? I-wallet. Manje ufike ngikhuluma ngoba leyo nto ifuna umuntu one-account yakwa-FNB, manje mina ngine-account yakwa-Standard. Oh. Kodwa fanele ube nayo ndoda, uyithi ube nayo i-account yakho kanjani? Mina ngino-Absa no-FNB. Ah. Ake ngibona ama-alternate. Ake ngifuna umuntu ono-standard, ono-FNB, yabona. Uma nginikeze yena angenzele. Aha. Hayi, ake ngenze iplani ke mantombazane, ngibona. Okay, sure. Kulokhu-ke kokuthi-ke into yami ngeke iziye ndawo, ngeke ngikuphikise-ke lapho Macingwane, ngoba wena mhlampe ubuye phela uchitha amathambo mfethu, mhlampe usuwachithile wabona ukuthi hhayi kuyabheda kumqosharist, angeke aze afike ndawo. Kodwa-ke engingakusho nje kuwena mina ukuthi lokho kobe kungadalwa ukuthi yingoba ngiyi-roll on lo mfana waseNkandla lo kade nawe uyi-roll on naye, yabo. So-ke ke akobe kungadalwa yilokho. Baningi abantu abangazwani nomfana wakini kodwa bangaphumeleli. Akusho ukuthi impumelelo ekhona emculweni idalwa ukuthi kumele ungazwani nomfana wakini ukuze uphumelele. Cha, baningi abangazwani naye kodwa abangaphumelele, baningi futhi abazana naye abangaphumelele. So-ke lento yempumelelo ijule kakhulu, so ngeke wazi ukuthi uNkulunkulu ukuphatheleni ngalokho. Lokhu kokuthi-ke kuyasho ukuthi ngangiwumlandeli, akulona ihlazo lelo, ngangumlandeli kaMgqumeni and I'm proud of that, because ngilanda umuntu owayecula kakhulu futhi ecula kahle, nawe futhi wawumthanda. Ngisho ufike emsakazweni nje wakhuphuka ngey'ngoma zakhe kakhulu. So nje-ke kuba umlandeli wakhe akuyona nje into engathi iyihlazo leyo, akuyona-ke futhi nento mhlampe engaba nomthelela ekuthenini mhlampe uma uzwa ukuthi anginayo ivoice yokucula nje okusho nje inomthelela ukuthi mina ngangiwumlandeli. Okobulima-ke angazi kuqhamukaphi ukuthi nginobulima. Ubulima mfowethu ubuqala manje ukubona ngoba nakho wena ungasezwani nomfana wakini, usezwana nomfana wakini ubungakuboni ubulima kimi, ububona nje umuntu ohlakaniphile impela, ohlakaniphile kakhulu, kodwa ngoba nakho awusazwana nomfana wakini manje usubona ubulima kimi. Ewu. Hawu kodwa mfana nawe ke mfana, hayi awuyinakekela ibrand yakho mani, yabona ukuthi phela siyabuka mfethu, and balalela-ke manje, uyabona ke le album oyikhiphile, ngifuna ukukutshela-ke uyofika ngasho. Yeah. Sebezoqala ukukuzonda-ke abaculi-ke manje, usuzoba nezitha-ke ngoba bebekuthanda nje ngoba bengakunakile, bengakuboni ukuthi uyinkinga, njengoba usuveza ukuthi uyinkinga. Hhayi-ke khululeka-ke, sekuqalile, kodwa-ke ngeke balunge wena ngoba wena uyisilima esihlakaniphile. Ngeke balunge ngoba mina kade ngakubona, hey khululeka bana, ngicela udala mina. Ah, ngibona lokhu lokhu lokhu. Bese ke ngiza kulento yakho ishilo yokuthi nginamalimi, ngiyakhwixiza ihlathi zaseshowe, nginamalimi ekhwixizayo. Angazi mhlawumbe wena usuwasinda kuwo, ngangugcina unawo nawe. Asikushiyeke lokho kusize kula ekukhwixizeni. Ngiyathemba ukuthi abantu ngizobaprovela ukuthi umuntu okhwixiza kakhulu mhlawumbe wena, mhlawumbe nawe lonto ngiyifunde kuwe, yabo. Ngizokwenzela isibonelo nje sodwa. Ngoba angifuni ukubeka izinto eziningi engena proof. Uzokhumbula mhla ngithuke umphako la ngenkulu inhlamba. Wena Macingwane since washiphelana nomfana wakini ubonakala uwumuntu ohamba kakhulu nembangi yakhe, yabo, of which is good because you made your own choice, futhi ngeke uze uquestione umuntu ngalokho. Kodwa mhla ngithuke umphako, wena ophansi phezulu ungasalala ebusuku ungifonela up and down, ungifonela ufuna ukuthi mina angingahlali ngingenzi lutho, angihambe ngiyovula icala ngivulele imbangi yomfana wakini ngoba nakhu mina ngithuke umphako. Uthi ngingavuleli ngisho umphako, angakhulumi kakhulu ngoba iclip ikhona nansi, bekuzwa abantu ukuthi wena-ke nje ukuthi mina ngiyakhwixiza nje, uwumuntu okhwixiza kanjani? Awu mfowethu, mina ngikuqatha uyikhungile mntaka baba. Awu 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 awu. Mfowethu uyazi uhlala ubukela siwushaya. Manje zavele zazokuthi ufuza egcekeni. Kodwa kumphako ke lokho akusho uyahlambalaza. Inhlamba cha, inhlamba. Inhlamba ke mphako, yabona ngiyakaba indaba nolokhu kokuthi lokhu kwembuzi ngoba lento kuthiwa ukugadla ke lokho, uyabona. Yebo. Ukugadla kodwa lokho kusho umphako ke kungithuka ke lokhu ya. Hayi futhi lo uyathunywa wena. Ngoba phela umthandi besebenzisa ubuciko bakhe bembongo. Phela i-album kabane kalo. Lokho lokho akusakuyi lutho lokho. Awugijimisane ngani? Ake gijimisane inkantolo bafana. Ke nimake leyo nto leyo yazi labo ke hip hop. Hayi ngeke. Ya, hayi wena Mchunu, mina bengibona ukuthi lento mfedane ngizibe nje ngiyeke ngoba khona vele abantu bazongithuka phela, bengithuke ngayo. Bengithuke ngayo nje lonke izwe leli. Kodwa ke mhlawumbe ke ikogcina kudlulile naba nozondo bake bavela beyinqunu. Abantu bahleka bagcina bekhohliwe. Kufanele uyenze into ezokunika imileage bese iphinde ihambise isifundo. Hayi ngizwa ngoba cha kodwa ngoba ngitshela ukuthi mina approach wena nje, wena ungavuka ekuseni ekuseni uyovula icala futhi ungabophi umphako wena, futhi uvele ubophe yena lo. Ayi bafana, yabona abafana ibheke enkantolo ngoba wena zosukuma zonke zakagudo ziyokuseka. Yayizwa loo nto, uzobopha injinji baphela umniniyo. Ngabe usaqhuba umdlalo omnandi ozokunikeza nawe imileage. Yayizwa loo nto, i-defamation of character. Ngoba wena ungathi uyafika emcimbini nawe uthi ufamusa ihlathi noma uthi uthumela abantu usuwonile, awuzawuqashaqashwa ndawo, wonakele makushana abalandeli kwafayedwa nje umlandeli. Kwenzakalani-ke ngathi kanti uma ushaya ngomthetho lapha usayithatha lento, uthola udumo naye, nawe uthola udumo langempela olomhlaba, udumo lomhlaba kabe lwasenkantolo. Ngoba wena kade kugqishe eviyweni, wena ubuzamile ukuba sesenta kodwa sekuthathile wakugqisha eviyweni likamgodi ngenkani, yabo. Hayi manje-ke into ezokwenzeka ngalesikhathi uthi uyovela enkantolo wena sekuphuma idate yecala, umgodi uyoqhamuka koseke, zosuke isizwe sebenza bayizokoseka, yabo. Kusuke ezakwaguqa siyothi mvo enkantolo nabo ngapha aqhamuke ibomvu zithi amalungelo enkosi. Ehhe manje-ke uyabona ukuthi bafana-ke lapho-ke sekuthatha lento liyimeka kwelinye izinga-ke manje wena uyalwa lapha inkantolo izomdla wena ithi akahlawuli, yabo, akuhlawuli ukwehlisa isithunzi, yabo, yabo. Ngoba leyo nje defamation of character, you need to fight it legally. Vele wena yabona kade sayilindela lento ukuthi umasikali ke gijimisa enkantolo laba abanegama, unegama lesihloko sethu futhi abantu mina ngizoma uma ngikhuluma ngibala ukuthi kahle hle umnikazi wawo yonke lento, umnikazi walento, yabo, yabo. Kodwa uNkulunkulu emdlela edlozi lakini nawe uyadla manje ngakho, yabo. Uyadla batshengisa kodwa umdala qopha umlando ube wokuqala ukuyongena enkantolo, yabo. Gijima abameli ngapha nangapha futhi ngiyothola ngisho abameli bamahhala abafana ngoba ngidumile abafana kube inkinga kuba bunikilile. Hayi ngizwa kahle. Ma ibukeka ukuthi into ethinta inkantolo nje hlezi ivele emaphepheni naku-TV, into ethinta inkantolo. Yabo, ayiluzi ku-TV, yabo. Ngoba wena lalela, ngeke ukusize wena mangathi ucabanga wena, for example, cabanga ugijima uye e-studio, ngeke ukusize le game ngoba uyazi ukuthi eyaphi. Uzovele nje akufake voicemail umgodi ngapha amphenduka, yabo. Kanti inkantolo ngeke uyizibe. Nawe ubheke sodumo, uthole izibe inkantolo bamsizele jele. Ayidlali inkantolo. Lokhu ke kuyiproof yokuthi kahle kahle wena Mchunu akekho umuntu omthandayo. Umuntu uma usondelene naye kusuke kukhona lokho osuke ukufuna noma ozokuzuza kuyena, noma khona inhloso ethile osuke unayo, not ngoba usuke usesayidini lakhe 100%. Yeah, lo mcimbi wakho wawenza laphana owawuwenze eCaris Fountain, la wangixosa khona okwenja. Ngifikile mina ngizokweseka, ngingenankinga nawe, wangixoshisa okwenja, wakhipha umyalelo wokuthi omfana phethini abangangifaki estage ngoba nakho mina ngisihlama nephepha nalomfana wakini. Mina ngize kodwa ngizokuxhasa nje, ngingafuni ukungena izimpi zakho. Wena wafike wangixoshisa okwenja lapha. So ke kulowo mcimbi lowo, emva kokuba kade ubhizi ungishusha ukuthi mina angibophisa imbangi kamfana wakini, kodwa ngathiwa ngoma ngubona futhi sekuwuwo osuphambili, osuyikhothamela, osuyikhonza stage, usumkhonza kakhulu, eseyinto enkulu lapha kuwe, sibaleke ngendlela eyisimangaliso, esimele iqiniso. Ukukhwixiza ke lokho, ukukhwixiza. Mina nje ngoba ngubuka ukuthi nje ngiyakhwixiza nje, angeke ngiphike, mhlawumbe ngiyakhwixiza impela, kodwa uma kuyinto enjalo, umuntu oyisibonelo esikhulu sokukhwixiza wuwe.